Sanibona Buite. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senekulungela ukufundisa isiZulu zingane. Okokuqala, niyawakhumbula lamagama. Shono emva kwami. Ilanga. Ifu. Isihlahla. Imbali. Manje ke asifunde namagama amasha. Shono emva kwami. Inyoni. Ingadi. Isitshalo. Udonga. Isango. Sekungaweke manje. Ungakuthola ukuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C? C. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola ukuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C? A. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Yini oyibonayo? Yini oyibonayo ngaphandle? Yini oyibonayo kulesithombe? Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle Abuti. Salani kahle. Nisale kahle zingane. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.